imali iyakunika futhi ukhubazekile. Laba abantu egcine ngabo abantu abasha besifazane nabakhubazekile ngiba nakekela kakhulu ngoba thina siyavumelana ukuthi bebenganakekile kakhulu. Umnyango ke uthe ukubheka ezipeleni kwavela ukuthi iZululand number one kwi-poverty. Number one. Nami ngisuke emkhanyeni kude nje angisiyi one. U-one yini? Kwabantu iZululand, kwabantu uMkhanyakude, kwabantu uMzinyathi, kwabantu iHerikwana. Uma ngibheka ezintweni esizenzayo ngiyabona ukuthi labantu abawu-number one beza kancane. Labantu abawu-number one uma ngabe kugijinywa for 30 years, uma begijimwa u-30 kilometers, kusho ukuthi bona baku-one, amanye ama-district asaku-30. Ukhuni ukufika umuntu yena osohamba ibanga ngoba abanye bayazi ukuthi imali icelwa kanjani ekhulumeni. Abanye sebayazi ukuthi lamafomu agcwaliswa kanjani. Abanye sebayazi ukuthi wenze njani ukuze usizakale. Ngizothi-ke ake ngizokhuluma nani ukuze ngonyaka ozayo ayinithi nani nisizakele. Ngizomtshela ukuthi bakhona abasizakele kodwa baye bathi ukuba kuba ngumuntu khona kuthiwa khona abakhula sinjani bathe singalikele angazi ukuthi besibanjeleni ngophondo. Ngifuna ukuthi ngithi umnyango unohlelo lonyaka ngithemba wabantu abasha. Ngonyaka ophelile kade unyaka wabantu besifazane. Umphumela walowo sizowubona ngomhla makuphela lenyanga ukuthi ngempela bekunyaka wabantu besifazane ngizowuchaza bese ngisho ukuthi ngisho ngani. Kodwa lo unyaka wabantu abasha. Uma umuntu omusha kakhulukazi abantu abasha ngibehlukanisa kabili. Kukhona abantu abasha kusukela labo 15 baya ku-25 bane-category yabo. Labo badinga incubation, badinga ukukhuliswa, bafaka umdlandla nothando lokungena kwezolimo. Bese bakhona abantu abasha from 18 to 35 esesaziyo thina ukuthi inkunzi sematholeni. Njengomzalwane-ke nomvanji-ke ngiyakuthanda icilo. Kodwa likhona iculo ongelele ngiphatha kabi njalo nje. Hayi kakhulu. Lithi ubuhle bokumazi. Kodwa umazi ebusheni. Bese kuthiwa mangimdala. Kodwa sewumenje njengomthozi. Thina-ke sibadala ukuthi afike amathuba kusenawo amandla. Hayi ngiyayizwa lento. Nina-ke nisebasha amathuba awenu. Awena amathuba. Nazi izinto umnyango oyibekile zabantu abasha. 1, sinamabhasari okufundisa abantu ema-university abafundele ezolimo. Yabona nje mangathi ukhona wasophongolo othe kade ufuna ukufundela ezolimo wakade ngixoxa udaba akangabi nayo imali e-university abakapheli ngisho ukuphela bengizomnika manje. Manje-ke dololo angithi-ke bambani umoya nangonyaka ozayo ngobe ngisho njalo. 2, sinama-university amakholeji okufundela ezolimo okuyisidara awayethu kube inkosi owelele lapha eLokhuzeni enelithi ixwala kudala. Sithatha abantwana yonke indawo bazofundela ezolimo size sibabhasela abanye nangamabhasari. Benginey'ngane eziyi10 okuthiwe bekufika ocela ukuthi ufakelwe ingane womnika imali. Ukhona wasophongolo dololo oze nje kimi wathi ngicela imali. Angithi hambani niyolungela
abalandelayo ukuthi makuqala unyaka ingane nifake ekoleni mayithi ayinayo imali hayi usuyofuna mina ngikunike imali uhambe